Nani kuphi engibanjwa inkunzi umfana engangifunda naye eklasini ugrade 11. So mina ngikhulele eMlazi. Bengifunda eMlazi emakhumbuza. So mangifunda esikoleni kusho ukuthi ngiqale ukuthi ngama holiday ngihambe ngiye ko edrobheni ngiyofuna umsebenzi ukuthi ngibe part time ema salon ukuthi ngibafunela ama client. I used to do that when I was in grade 11 because ngangithanda imali ke. Imali nje ngangifuna ukuyenza ngayo yonke indlela when I was young. So kusho ukuthi ke mase ngibuya kunalomfana lona oweshell sam nje owayemuhle nje yellow bone. So umfana engishela makangishela kabe sethi uzongihlangabeza. Ayike nami ngivumeke ngithi umfana akangihlangabeza uzongihlangabeza kuphi station sesitimela lapha kwaD eZansi. Angihlangabeze kumfana sikhuphuke naye sithe mase sifika estopini ngasekhaya ekuthiwa eShelton kuqhamuke umfana negroup yabangani bakhe. Umfana uyafika lana ufika sebeyasikhomba basikhomba ngemmese angibone umfana ngimbone nami ukuthi hayibo school mat and then wenzani wena manje ngoba phela you know angimele ngabe ngibamba inkunzi abese athi ngivala umlomo umfana lo akaboni umfana asikhuthuze imali ngangikholile ke kusho ngangithola ama client the day ngavele ngayiphosa phansi ngoba ngangiyiphethe ngesandla nganganawo ngisho wallet ngayiphosa phansi ngase ngilala phezukwayo ngoba bathi asilali phansi nganweba izandla basikhuthuza baqede lapho baphuca lo mfana lo engangihamba naye iwash bamphuca uwallet wakhe bamphuca nje izinto ezazama available ayephethe. Waqede lapho umfana wathi mase beqedile nabangani bakho ukusikhuthuza wathi meke washo nje sizokubulala. Hayi mina ngahluleka kuyo kuyigcina le mfihle isifubini. Uthe nje ihamba umfana wasesikoleni ngabe ngitshela umfana lo ngathi yazi lo mfana osibamba inkunzi umfana esifunda naye esikoleni and ngiyakwazi kulapha eZansi kaB. Hayi nangampela umfana lo wabiza na igroup yakhe bahamba bayolanda iwash. uSkhothena akafika ngayini esikoleni esephethe esihamba nenye igroup yabangani bakhe sekuzo shawa mina ngoba mina ngiyimpimpi ngisell out. Ngaze kwakumele esikoleni ngize ngiphume ngibaleke ngiphume ngopotsho ngingaphumi ngesango lesikole baba ngitshela ukuthi hayibo usibanibani ume lapha egateini ulinde wena nabangani bakhe kuthiwa wena uyimpimpi. Ngaphuma ngopotsho ongayikhaya ngasinda kanjalo kuSkhotheni.